usawukhuluma nje ebudlukulanga kodwa umuntu mhlawumbe ungazwisisi umdlalo onjani kwenziwani kulo mdlalo lona sinabadlali abayi4. Okay. Ku team ne-team. So before ngiqhubekela phambili kahle mina I'm also ngingu-coach futhi. Oh, siphethe umbanduli la. Yes. So polo coach ngenzile ama 2 courses, online courses kwi-Argentina University. Wow. So okay, asingene kwipolo. So ipolo awuvele usuvuke ekuseni ukuthi uyogibela yasho udlala ipolo. So ipolo kumele uqale ufunde ukugibela yasho kuqala. So siqala kwi-arena, sikufundisa ama-basics, sikufundisa i-balancing, i-steering yasho like ukuthi lima kanjani, lijika kanjani, nokuthi ubalansa kanjani uma ligijima, yabona. And then the next step sikufaka ku-wooden horse, sikufundisa i-grip, nokuthi ne-swing yakho ukuthi uswinga kanjani uma ushaya ibhola. So ke sometimes kuba masekudlalo i-match. Sometimes kuba 4.5 minutes, 7.5 minutes, kuya ngokuya. So phakathi kulo mdlalo lona awudlali actually 1 until uphele 7 minutes and a half lona. So kuzoba nesikhathi abanginikeza sona ukuthi isikhathi sokushintsha ihashu, ushintshe ihashu ugibele elinye. Mhlambe nje ungafika na 10 horses yakho uzowadlala ngalelo hour lelo enzobe nidlala. Asebholeni kuyakatshwana. So lapho ubungozi kuhle buvama uba kuphi kanengi. Kunale foul edume kakhulu ekuthiwa i-T-bone. So i-T-bone ngayichaza ngokuthi usespeedini, uyabona. Yeah. Then mina ngizoqhamuka ngingene phakathi nendawo nawe kwilani yami, uyabona. Sikhamba ngempela. Sihamba ngehashi, uyabona ukuthi ne-speed esingakanani. So leyo foul dangerous kakhulu ngoba niyashayisana, tsina kulimala wena oriyashila limala. Yeah. So it dangerous kakhulu i-T-bone mfowethu. Bese owinileko lapho yini niwina ngamagondelo? Yes, ngamagoli. Yeah. Ngidide ukuthi amagondelo. Yeah, uzofunda isidebele kodwa longcono ngoba lapho ungizwile. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe ngemva ukuthi ukhulume namhlanje ukhona umuntu olaleleko othanda impera. Usothanda ukuzikhwela kuphela kodwa nathi musi nakunomdlalo lo ke musingakhona ukuthi ngiwudlala umdlalo lo wepolo. Thuthuke kangangani ukuphila umuntu, kuyaphileka, ngikhuluma ke ngama-ching sikhuluma ngamagumba. Kwenzakalani? Kuyaphileka umuntu angakhona ukondla umndeni wakhe. Yeah, if we professional polo player, uyaphileka mfowethu. Oh, okay. Mabe khayarisha abantu uyodlala, even overseas uyodlala. Ukuzodlala ipolo, you don't have to own a horse like ukuthi uzoba ufuna ihashi lakho, uyabona. So la ku City Polo uyafika siyakufundisa kuqala ukugibela ihashi, uphatha stick and then ukushaya ibhola, udlala ama-practice ama-chakras over the weekend. Ama-chakra isikhathi ama-chakra ngizothi period of time that we play. So umdlalo lo namdlalo onjani? Umuntu owinileko uwina nakwenze njani? Kunama points aqalwako, kuqalwa ini kilo mdlalo lo? Ngeke ngikhulume ngale tournament esizoba nayo nge-Sunday. Yeah. Kuzobe ku-6 chakras, 5.5 minutes, uyabona. So ichaka nechaka bazodlala, bayaskorana. Mabeskora igoli bayaswapha, bayashintshana amacala okukora. Oh, okay. Kwangena igondelo. Yeah. Kuba kuyachange njalo njalo. Phakathi madlala kunama rules wakhona futhi. Njengokuthi awukwazi ukuzomakha umuntu ngapha kule cala la left. Okay, vele lo mthetho loyo ukuthi umuntu kufanele umakhe ngesandleni sokudla. Esandleni sokudla lapha ethe khona induku yokushaya ibhola. Oh, okay. Sibuya nawe Express Lane 326. No DJ Alvuna.